I hope siyabona bazalwane le slide. So siqale ku verse 24. Ku verse 24 siyathola ukuthi kunamasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyiwe 490 70 weeks. If siyabona la isithombeni kulomugca lo the second line from the top la kubhale khona 70 weeks is equal to 490 days. And siyabona khona futhi ukuthi ubude besiprofeto bona bubani bungu-2300. Lo line lomunye ophezulu omkhulu u-2300. So lo 2300 years siwuthole wona ku-Daniel chapter 8. Manje lana ku-Daniel chapter 9 verse 24 sesithola esinye isikhathi esingu-490. Lona sesiwuthole ku-Daniel chapter 8 ubusitshela ukuthi emva kwaleminyaka u-2300 indlu engcwele izokuhlanzwa. Sayizwa leyo nto Daniel 8 verse 14. Isho kanjalo ukuthi emva kwalezi sikhathi indlu engcwele izokuhlanzwa. Lana siyatshela ukuthi kodwa sitshelwanga ukuthi le insuku kumele iqale nini ukuthi zibalwe lezi zo-2300. Na ku-Daniel chapter 9 uGabriel yasitshela ukuthi futhi nasi ezinye izinsuku uDaniel engifuna uyiqaphele. Abantu bakho neJerusalem kanye mazi nje amaSirayeli anqunyelwe isikhathi esingu-490 days ofana no-490 years ongu-490 years. Ngizokuchaza lokho ukuthi kungani usuku lumele unyaka. Kodwa manje yasiqala uyasitshela uDaniel uGabriel ukuthi banqunyelwe 490 years ukuthi kumele kwenzeke lezi zinto kubona. Nazi kumele zenzeke kubona kulesikhathi. Kumele kube khona ukuphela ngizothini kwesono. Futhi kumele baqede ukubi okuyisono. Siyabona leyo nto. Ziyabala nje izinto lapha kumele kulethe ukulunga okuphakade. Futhi kugcwaliseke isiprofeto nombono. Kube sekugcotshwe ini indawo engcwele noba ongcwele. Sayizona bazalwane. So nayi into ebekelwe lena isikhathi esinqunyelwe amaSirayeli. Yisi isikhathi sabo lesi esinqunyelwe bona. And uma ngaba okunye kwalezi zinto njengokuqeda kwesono abakwenzi ngalesi sikhathi, then uNkulunkulu uyadlula kubona. So babekela isikhathi. So njalo uNkulunkulu abantu babekela isikhathi. uNkulunkulu babekela isikhathi. Siyabona leyo nto. Now ake sibukeni okunye. Ake siqhubekeni nayo ku-Daniel chapter 9 ku verse 5. Now uzositshela uNkulunkulu ukuthi lesikhathi asibekile siqala nini. Verse 25. Ngalokho yazi uqonde ukuthi kusukela ekupheleni kwezi lokubuyisa nokwakha. Uphinde futhi verse 25. Ngalokho yazi uqonde ukuthi kusukela ekuphumeni kwezwi lokubuyisa nokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo umbusi kuyakuba ngamasonto ayisikhombisa. Lihlale lakhiwe izidaladi zalo nogange lwalo amasonto angamashumi ayisithupha nambili nasesikhathi sokupheka sokuhlupheka. Sorry. Amen. Okay. Ngiyayizwa ngesiZulu. Now uGabriel uthi nakho kunqunyelwa abantu bakho. Uyacabanga lapho uDaniel ukuthi lesikhathi ke manje siqala nini ke ngempela? Ubuqeda ngitshela nesinye isikhathi ukuthi ku-chapter 8 engingasazi siqala nini. Nasi esinye futhi angisazi siqala nini. And then ku-verse 25 uphendula manje lo mcabango uGabriel. Uthi kumele wazi ukuthi kusukela ngesikhathi la kukhishwa khona umyalo wokuthini wokubuyisela nokwakha iJerusalem kuze kube nguMasaya kuze kufike ogcotshiweyo uMesaya ogcotshiweyo.
noma kuze kugcotshwe uMasaya ngibe nje kanjalo. Kuyoba kuyisikhathi iyasibeka ke la angithi nje ngamazwi alula 69 weeks ngoba kuthi eqala u7 weeks and then kuba ngi62 weeks. So makuphelele u69 weeks. Sayizona bazalwane 69 weeks. So 9 engifisa siyibuke manje la ku verse 25 isikhathi sokuqala kwesiprofethi ukuthi ekhishwe ila isiprofethi sokuqala la makuthini makukhishwa noba sekwenzeka command yini kambe umyalo wokwakha nokubuyisela iJerusalem. Sayizwa le nto bazalwane, yilapho kuyoqala khona ukubala. Manje le nto ilotshwe lo mbono uma ngabe siyakhumbula la kuDaniel chapter 9 la kushatshanje ulotshwe nini, ulotshwe ngesikhathi sama-Mede nama-Persia, ulotshwe ngonyaka wokuqala kaDarius sekubusa ama-Mede nama-Persia. Ngalesi sikhathi amaSirayeli asathunjiwe, iJerusalem lisawile, ingangi zakhona azikakhiyo. Siyayizwa le nto bazalwane, uthi uNkulunkulu kusazophuma umyalo ukuthi makubuyiswe iJerusalem futhi kwakhiwe iJerusalem ibuyiselwe esimeni sayo bekathi ikusona. Siyayizwa le nto bazalwane, so ukwakhiwa nokubuyiswa mele sazi lo mbono uhamba kanjalo. Kubalulekile lokho kwabe kuthi nginepeni kwelami iBhayibheli bengiyo-underline lokho ukuthi ukwakhiwa nokubuyiswa. So ku-English ithi to restore, siyayibona leyo nto, and to build. Ngoba sizobona njengoba sifunda ukuthi ama-decrees noma imiyalo yaba miningi, imithathu imiyalo soyibona, kodwa umyalo kuwona ngempela ogcwalisa lesiprofeto ulo wesithathu, ngoba lena eminye emibili yayikhuluma ngokwakhiwa nje kuphela kodwa ingakhulumi ngokurestore. Sayizwa le nto bazalwane, lo wesithathu wenkosi u-Artaxerxes uwona ukhuluma ke manje ngani nangokubuyiselwa kweJerusalem, ukuthi alibuyiselwe ke manje, kubuyiselwe nabapristi, kubuyiselwe nababusi bakhona, libuyele nje libe yisizwe ngempela. Siyabona leyo nto. So lo wesithathu umyalo okanye i-decree ekuyiyona ke esiqala kuyona ukubala. Na ngifuna ukuphosa la bazalwane, ngifuna ukubuza ukuthi from verse 25 to verse 24 sizahamba sonke yini? From verse 24 to 25. Okay, ujabula uthi amen. Ngizothemba ukuthi sonke sithi amen bazalwane. Masihambe sonke, mhlambe singaphinde nje sisiphinde isifundo kwivideo mase sirecord nje sisirecorda nje. Kubalulekile kakhulu. In fact, let me pause ngiphinde ngikhuleke futhi. Ngiyafisa ukuthi sikuqonde lokho sikufundayo. Nkosi nothando olumangalisayo, siyazithoba phambi kwakho, siyacela kakhulu usifundise Nkosi ilizwi lakho, sibe nokuqonda, sikwazi Nkosi ukufeza Nkosi noba ukugcwalisa umyalo osinika wona kwincwadi kaPetro oqala chapter 3 verse 15. Abuthi Nkosi kumele sisoloko silindele njalo ukunika impendulo kubantu abasibuzayo isizathu sethemba elisezinhliziyweni zethu. Siyafunda Nkosi, siyacela usiqwashise kakhulu ngakho ingcwele. Siyathinta kakhulu xa sifunda ku verse 23 Nkosi ukuthi esisiprofeto wasinika sona Nkosi ngoba usithanda. Nangowe Nkosi siyacela usincede into osinike yona ngothando, sincede ngosibona ukubaleka kwayo, sibone futhi sikwazi nokuyiqonda. Please ngosicela usincede, ngicela usixolele izono zethu, ungabiki isono Nkosi esisithayo ubuso bakho kuthi njengoba sifunda ilizwi lakho. Cela konke Nkosi yezulu, Nkosi enothando olumangalisa kakhulu, ngegama likaYesu Kristu, amen. Amen. Na bazalwane siqhubeka. So into yokuqala engifisa siyibuke, sobuka two things manje. Into yokuqala engifisa siyibuke ukuthi kwisiprofeto sisebenzisa makukhulunywa ngosuku, sinikeze isikhathi ukuthi kuzenzeka into ethile. Kwisiprofeto usuku lusuke luyisymbol wonyaka. Seyizwa leyo nto, njengoba sibona ukuthi isiprofeto uNkulunkulu usinikeza ngani ngama-symbols. Sibone kuphi uNkulunkulu isiprofeto usinikeza ama-symbols? Sibonile ukuthi imibuso
uthi uma ekhuluma ngembuso kodwa akhulume ngani ngezilo. Siyibona leyo nto. Omunye umbuso awuveze uyisilo esingonyama. Siyibona leyo nto. Omunye uyinqama, omunye uyimpongo. Siyakubona lokho bazalwane. Omunye umbuso ube uyiphondo. So ama symbol lawo asuke akhuluma ngophondo kodwa uzokhuluma ngombuso. So nala kuyinsuku nakhona nazo ziyisymbol. So siyatshenwa ke ezwini ukuthi masibona le symbol kumele siyithathe ngokuthi ingunyaka. Asiyeni kumavesi asitshena lokho. Asiyeni kuncwadi kaNumeri chapter 14 verse 34. Lo mthetho lo waqala ngesikhathi abasirayeli uNumeri chapter 14 abakasirayeli ngesikhathi bezule izwe laseKanana behamba beyolibuka. Siyakhumbula the 12 spies walibuka for 40 days. Mase bejeziswa uNkulunkulu khona ayikhulumayo kanti lento izophendula ngempela ibe isiprofeto, ibe indlela yokutolika isiprofeto. Chapter 14 verse 34. Njengokomumo wezinsuku enahlola ngazo izwe, izinsuku ezingama40 umnyaka ngosuku, niyakuthwala ububi benu, yebo, iminyaka engama40, nize nazi ukuthi kunjani uma ngimelana nani. Sezona bazalwane, so lana uNkulunkulu ukhuluma nje ngalesa sikhathi wabesesha 40 days. uNkulunkulu uzobanikeza unyaka for usuku. So baneza ini unyaka for usuku, and bazohlala le minyaka leyo kephi ehlane in the wilderness. And so uyathola lana ivesi elikhulumayo ngesymbol ukuthi uma ngabe ufuna ukuthatha usuku lube isymbol, mele uluthathe ukuthi libe unyaka. Likhona linye kuTestament elisha elithi kuNkulunkulu usuku lunjenge 1000 years. Siyibona leyo nto. Kodwa into ebalekile kuBhayibheli uma interpret isiphrofeto ngingathi i-context. So manje makuthiwa 2300 years lana kuthi kwenzeke zonke lezi zinto. Mawuzothi wena mawuthiwa 2300 days, mawuzothi wena each day is 1000 years. Uyabona ukuthi uyofika kubani? Uyofika ngoba 1000 times 1000 million lo sekuzoba 2,300,000 years. So 2 million years bazalwane, zonke lezi zinto zenzeka nge2 million years. Yabo? So it's not 2 million years. So ngempela esiyithathayo between lama interpretation, between lama verse lamabini, yilena ethi usuku unyaka. Ithi ngikuphinde futhi again lokho. Kusiphrofeto sithola ama symbol wezilo nawe impondo ama symbol wani umibuso. Sithola nezinsuku zingama symbol nazo. But usuku liyisymbol yani, mele siye eBhayibhelini sike sibuke la uNkulunkulu ake wasebenzisa usuku as isymbol. So siyathola kuNumeri ukuthi usuku lwaba isymbol unyaka. Siyathola phambili kwelika Petro libe ngilisho kuPetro wesibili chapter 3 la kuthiwa unyaka usuku futhi kuNkulunkulu njengeminyaka e1000. So khona those two symbols manje for usuku. 1000 years bakhona futhi nokuthi usuku 1 year, 1 day, 1 year. Esiyibonayo ukuthi ngempela iyahambelana nesiprofeto yilo ukuthi usuku lunyaka, ngoba lenenye ayikwazi ukuhambelana nesiprofeto esisifundayo. So i-context into ebalekile. Ake sibuke futhi okunye la uNkulunkulu akuphinda khona kuEzekiel, uphinda the same thing kuncwadi kaEzekiel chapter 4 verse 6. Lento yosuku nonyaka niyayibona mawukuthi uyabheka la ku screen la ezansi on your right, so ngubottom right we screen uzoyibona iyavesi Ezekiel 4 verse 6. Ithi I have appointed a day for a year. Seyizolweni bazalwane, again uNkulunkulu uyasitshela ukuthi usuku liyakwazi ukuthi lumele ini unyaka. So mawufuna ukuthola isymbol ukuthi usuku ngaba limele ini, awukwazi ukuyicabangela ukuthi mhlambe limele inyanga ezimbili. Mele uze la izwini yaNkulunkulu ukuthi ubuke ukuthi yikephi la uNkulunkulu akasebenzise khona usuku as a symbol and la lumele ini, and then ubone ukuthi ayicha ngempela usuku uNkulunkulu uyalisebenzisa ukuthi li represent unyaka ophelele.
Ezekiel 4 verse 6 kodwa ngasifundela ngesiZulu, cela usifundele ngesiZulu siyitho la ngesiZulu. Nxa usuqedile lezi, uyakulala ngohlangothi lwakho lokunene, uthwale ukona kwendlu yakwaJuda. Ngikunqumele izinsuku ezingama40, yilolo nalolo suku lube kumnyaka. Sayizwa bazalwane kuthiwa yilolo nalolo suku libe yini ngonyaka. So siyambona uNkulunkulu esebenzisa ini usuku ezisimboli yani yonyaka. Why ngisenza kanje bazalwane? Why nginivezela amavesi? Yingoba safunda ekuqaleni kakudala sifunda ukuthi iBhayibheli lifundwa kanjani. Siyatshena kuPetro wesibili kuchapter 1 kuverse 19 ithi nazi lokhu ukuthi asikho isiprofeto esiza ngokuzichasisela komuntu. Sayizwa lonto. So akumele uthi no prophecy of the scripture is of any private interpretation. So mangifunda isiprofeto akumele ngenze i-private interpretation ngamanye amazwi ngiqagele. Yabona leyo nto ngithi ayi mhlawumbe usuku lumele asithi 6 months yabo. Manje ngingatholanga lapho kuyona leyo chapter leyo ngiyifundayo ukuthi usuku lumele ini, kumele ngibuke kulo lonke iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu ke alisebenzise usuku ukuthi lumele ini. And then siyathola lana bazalwane ubufakazi obungaphikiseki ukuthi uNkulunkulu uyasebenzisa usuku lumele ini unyaka. So lo 2300 days besibone ku Daniel 8 verse 14 kahle kahle ngo 2300 years. Nalo 490 days esubona ku Daniel 9 verse 24 ku 490 years not days. Sayizwa bazalwane besikhe sakufunda lo nkathi sifunda ngokubusa kukaPhapha la uthi uPhapha uzobusa isikhathi iminyaka nje ngu300 engu 3.5 years. Kodwa mawuya kwi-history yabuka ukuthi uPhapha wabusa iminyaka yazi yadlula ngisho na ku 1000. So mawuzothatha u3.5 years enjalo uyabuka ukuthi cha uzodideka yabo ngoba lo 3.5 years umele u1260 days and isiprofeto insuku zimele ini unyaka. So that's why kahle kahle uPhapha wabusa 1260 years not days. Lo ngiyichaza ngiyiphinde le nto ngoba ngifisa ukuthi siyithole. Very very simple. Day, year. Sibambe nje lapho. All right. Now bazalwane nazi into ekuthiwa sizokwenzeka ke. Siyaqhubeka. Okay, into yokuqala ngithe asiyibone yileyo. And then esibili into yokuqala ngithe asiyibone yileyo suku ukuthi usuku unyaka. Then okwesibili yila kuqala khona lo mbono le vision le. Uqala kuphi bazalwane? If siyabona la isithombeni uqala ngonyaka u457 BC. Siyabona leyo nto? Iminyaka ngizothini esemva kokuthi kuzalwe uJesu. Angazi ngibeka kahle ngesiZulu sisinonhlanje ukuthi before kuzalwe uJesu, iminyaka before kuzalwe uJesu ngu BC. So yebo masithi 457 BC iminyaka engu457 almost before kuzalwe uJesu. Siyabona lo bazalwane. And then u18 after siyabona lo I think lo kusicacela. Now ake siyobuya ebazalwane lama decrees akhuluma ngokwakhiwa iJerusalem. Ayisibuke lokuqala asishesheni sencwadi kaEzra. Ngizoshesha ke la. Ezra chapter 1 nayo yokuqala. Ngaluqale nje ngokushesha ku verse 1 ufunde nje ngokushesha verse 1 to 3 yeah. Ngomnyaka wokuqala kaKoresi inkosi yasePeresiya ukuba kufezeke izwi likaJehova ngomlomo kaJeremiya, uJehova wavusa umoya kaKoresi inkosi yasePeresiya ukuba amemezele embusweni wakhe wonke alobe futhi ngokuthi verse 2 usho kanje uKoresi inkosi yasePeresiya uthi uJehova uNkulunkulu wezulu unginikile yonke imibuso yomhlaba, ungiyalile ukumakhela indlu eJerusalema.
lakwaJuda. Verse 3. Noma ngimuphi phakathi kwenu kubo bonke abantu bakhe, uNkulunkulu wakhe makabe naye. Akhuphukele eJerusalema lakwaJuda, akhe indlu kaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, yena onguNkulunkulu waseJerusalema. Amen. Ngibambeni lapho. So lana bazalwane siyabona ke ukuqala kwayo i-decree kodwa ayikapheleli ngoba lana kusakhulunywa ngani ngokwakhiwa kuphela. Mawufunda nje ngempela uKhoresi ukhuluma ngani ngokwakhiwa indlu kaNkulunkulu. Kodwa lapha kuDaniel chapter 9 verse 25 ukwakhiwa nokubuyiswa, to build and to restore isizwe sonke, not only ukuthi kwakhiwe indonga ngempela. Futhi ngalesikhathi okunyaka lana kwakunyaka u536 BC, unyaka wokuqala kaCyrus. Ngempela wawukhipha lo myalo. Bazalwane, angifuni ukujula kakhulu ngale ndaba, kodwa ngiyaninxusa, asimthembeni uJehova. Uyazi ukuthi uJehova sisimanga lana yinkosi nje ngempela, yabona, yinkosi yezizwe. Kodwa ukuthi uNkulunkulu wanyakazisa umoya wayo ukuthi yenze lento. Yabona iBhayibheli lithi inhliziyo zamakhosi zisesandleni sikaNkulunkulu njengomfula wamanzi. Sayibona leyo nto bazalwane. So uNkulunkulu nje bazalwane, uma ithe into izokwenzeka. Singabuki ukuthi hayi ababusi bathini mhlawumbe bazoyivimba. Akekho umuntu angavimba uNkulunkulu. The only thing abantu abakwazi ukuvimba uNkulunkulu ngayo ukuthi bangaguquki kuphela, ngoba uNkulunkulu akwazi ukuforce ukuthi umuntu aguquke, kodwa kunye uNkulunkulu akavimbeki. The only thing abantu abangakwazi, the only thing uNkulunkulu angakwazi ukuyiforce ukuthi umuntu aguquke, lapho umuntu kumele ayikhethele. But konke kunye akekho umuntu angavimba uNkulunkulu. uNkulunkulu mayithi kuzenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi. Now bazalwane, kulandela enye i-decree efana nale kaCyrus, futhi lena eku-chapter 5 nosingangayifundi. Ungabhala nje mawubhala ama-note, ngithema ngisho ama-decree mabili. Khona le eku-chapter 1 ka-Ezra, khona eku-chapter 5. Lena eku-chapter 5 inkosi uDarius uvuselela le yakaCyrus. Kwafika isikhathi la amaSirayeli ngenxa yokuhlushwa izizwe ezithile noSanballat lapho esikehlezi sifunda ngabo, bagcina sebema bama ukwakha. Siyayizwa leyo nto, bama ukwakha, baze babuyela futhi ekwakheni mase kubusa uDarius. Yabo, uDarius naye ubabuyisela ngoba kwatholakala incwadi le kaCyrus. So i-decree leyo yesibili, yabo, kodwa nayo iyafana nalokuqala ngoba vele isuke ivuselela nje lokuqala ukuthi akwakhiwe. Now lena ke bazalwane kuyiyona egcwalisa lesiprofethi uDaniel 9 verse 25 ekhuluma ngokwakhiwa nokubuyiswa, kubekwe amapriest endaweni zayo, kubekwe yonke into, kubekwe nama-governors, konke nje lokho. Yilena eku-chapter 7 yenkosi ekuthiwa ngo-Artaxerxes. Chapter 7, Ezra chapter 7. Sesifikile Ezra chapter 7 bazalwane. Amen. Ya mhlawumbe uyayiqala nje khona lapha ku-verse 6. Verse 6. U-Ezra lo wakhuphuka eBhabhele. Wayengumbhali echwepheshile emthethweni kaMose awunikweyo nguJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Inkosi yamnika konke akucelayo ngokwesandla sikaJehova uNkulunkulu wakhe esephezu kwakhe. Yebo, uqhubeke nayo verse 7. Kwakhuphuka nabanye abantwana bakwa-Israyeli, nabapristi, namaLevi, nabahlabeleli, nabalindisango, namanethini, baya eJerusalema ngomnyaka wesikhombisa ka-Arithahishashitata inkosi. Wafika. Elibambe lapho oqala. Ngu-Ezra lona uyahamba uye eJerusalem bayokwakha umnyaka wesingakho inkosi according to verse 7. Khombisa.
7th year wenkosi Artaxerxes. Asibambeni lapho. Now asifunda incwadi ebhalwe inkosi ukuthi ithini. Asiyeni manje kuverse 13 idecree yenkosi. Ngikhipha isimemezelo sokuthi bonke abantu bakwa-Israyeli nabapristi babo nabalevi embusweni wami abafuna ukuya eJerusalema bangahamba nawe, njengokuba uthunyiwe yinkosi nabeluleki bayo abayisikhombisa ukubuza ngelakwaJuda neJerusalema njengomthetho kaNkulunkulu wakho osesandleni sakho, nokuyisa isiliva negolide inkosi nabeluleki bayo abalinike ngesihle uNkulunkulu kaIsrayeli ondlu yakhe iseJerusalema, kanye nalo lonke isiliva negolide uyakufumana ezweni lonke laseBhabheli. Iminikelo yesihle yabantu neyabapristi benikela ngesihle indlu kaNkulunkulu wabo eseJerusalema. Okay, skip. Asifundayo ngoba phela iyi letter ende kodwa ngeqa nje kuverse 25 funa sikhonte ngifuna sibone la kule letter. Cela weqe verse 25, verse 25 and 26. Wena-ke Ezra, ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu wakho okusesandleni sakho, misa abahluleli nabaholi abaya ukwahlulela bonke abantu abangaphesheya komfula, bonke abazi imithetho kaNkulunkulu wakho, nongayaziyo nimfundise, bonke abangayikwenza umthetho kaNkulunkulu wakho nomthetho wenkosi mabahlulelwe ngaso sonke isineke, noma kube ngokufa noma ngokuxoshwa, noma impahla yabo ibe yisisi, noma kube ukuboshwa. Amen. Now kunento engifisa mhlambe seyinakile masifunda le decree le kaEzra, le kaArtaxerxes. Ayikhulumi yona kuphela ngokwakha. Ikhuluma ngokuthi uEzra qali ukhuluma inkosi ngokubanikeza imali. Yonke indawo la bazodinga yonke lento imali ezodingeka for wonke lo msebenzi abawenza eJerusalem. Ibe seyikhuluma ngokuthi uEzra umpristi kumele abeke abantu abazoba ngabahluleli. Futhi kuhlulelwe ngemithetho kabani kaNkulunkulu. Siyabona le bazalwane hayi ukuthi kuhlulelwe ngemithetho yakuphi yamaMidi namaPersians. So siyabona manje akuseyona kuphela i-rebuilding, sekuyi-restoration. Ngamanye amazwi seyibuyela kulento eyiyona, ngoba eJerusalem vele kwakuhlulelwa ngani ngemithetho kaNkulunkulu. So uthi manje ithi le nkosi Artaxerxes kuEzra, yenza kanjalo ke namanje abangayazi imithetho bafundiseni, futhi nabayiphulayo imithetho yinina enizobahlulela ngokwemithetho. Mawukuthi khona oboshwayo nimbophe, mawukuthi khona obulawayo abulawe, mawukuthi khona yonke leyo nto yi-restoration leyo. Angenza nje isibonelo, uyazi ukuthi ngesikhathi ama-Israyeli ethunjiwe, ama-powers awo woku-executor noma ngingathini okahlulela okujezisa abantu ngamacala abawenzile aphucwa. Yabo, yingakho babengabulali bantu ukuthi umuntu uma yenze into ethile kumele abulawe. Siyabona lonto. Yingakho nangesikhathi samaRoma uJesu wona amaFarisi nabapristi sebethi hayi kumele afe, kodwa bebesazi ukuthi abakwazi ukuthi bona ngokwawo banqumele ukuthi umuntu afe, kumele bayothola imvume kumbusi wabo amaRoma. Yingakho baya kuPilato. Kwakunjalo-ke nangekhathi zakuqala, but manje nayo inkosi bayibuyisela ithi hayi ningababulala nifuna ukubabulala, onifuna umbopha aboshwe kanjalo. So lona ukubuyiswa kweJerusalem. So lo nyaka lo kwawunyaka omkhulu la kuqedelelwa khona ukwakhiwa, ngoba kaqala ukwakhiwa kusukela izikhathi zikaCyrus kulo kwakhiwa kwadileya kwaqhubeka uEzra noNehemiah bayisikhathi esisodwa bona. Kuyakhiwa but akakhiwa kuphela manje, sekusethwa nababusi
nabahluleli sekunikeza nama laws kanjalo so ne restoration futhi. I hope lo siyakubona. Now unyaka wesikhombisa wenkosi uArtaxerxes wawunini. Siyatshena bazalwane emlandweni othi okay othi ngidlule la. Ngidlule kuphi lo mnyaka? Oh nango. Mhlawumbe bazalwane nje babone kahle la othi ngithi come closer. This is just incwadi history lena angifanga reference yayo. Igama lencwadi ngu-Kingdoms of Bible Prophecy. Kingdoms of Bible Prophecy. Mawufika la ku point number 5 now to paragraph 5. Ithi in his 7th year, khuluma ngo-Artaxerxes, and then iyushunyaka. Ithi 457 BC, Artaxerxes issued to Ezra the decree found in Ezra chapter 7 for the finishing of the temple and the complete establishment of the government of the Jews in Palestine. Sayibona bazalwane. So ngokungaphikiseki ungaya nje nakwincwadi zemlando uyothola ukuthi unyaka ngempela wesikhombisa kaArtaxerxes ngu-457 BC before Christ. 457 BC. So kuqala lapho ke lo mbono esikubonayo iqala lapho ku-457. Now kuDaniel chapter 9 asibuyele kuDaniel chapter 9 sicopheleleke sibuka into ezimbalwa kuphela. A few things. Daniel chapter 9 asizufunda isikhathi eside la ngoba nje siyayibamba la ku-490. Daniel chapter 9. So sesinaso start date sikhumbule abazalwane into esesiyitholile manje ukuthi usuku lumele ini unyaka. Number 1. Sathola futhi nokuthi lesiprofeto seminyaka u-2300 naleminyaka engu-490 years siqala ngesikhathi esisodwa siqala ngonyaka u-457 BC. So sekusele nje ukuthi ubale ke manje iminyaka la siphela khona. But ngifisa sibuke ukuthi kuthiwa yini kumele yenzeke kwiminyaka ethile. Daniel 9 cela uphinde ungifundele futhi uverse 25. Kodwa yazi Njabulo ngicela uyifunda ngesingesi bazalwane ngizoyitolika khona into beve yangilahla kancane ngesiZulu. Uthi ngiyifunde ngesingesi ngibese ngiyayitolika nje kancane lapho. Khona into encane nje mangisho ukuthi ikuyangilahla ngifunda uverse 25 no verse 26. Ithi lana, know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks. So 7 weeks and 62 weeks ubani low. 7 plus 62 ngu-69. Siyabona leyo nto. Ithi the streets shall be built again and the wall even in troublous times. All right. So kuthiwa lana ithi lana ngesizulu yazi lokhu futhi uqonde ukuthi kusukela kuphuma umyalo wokwakhiwa nokubuyiswa iJerusalem kuze kufike la kugcotshwa khona inkosi uMesaya. Kuyoba amasonto noba amaveki awu-69 weeks. Kuthiwa idolobhe lizokwakhiwa noba istrato esizakhiwa futhi ney'ngange ezizokwakhiwa futhi kuzobe kuyikhathi ezinzima abazobe besakha kuzona. Siyayizona bazalwane. Now siyazi ukuthi kwakhiwa ngempela eJerusalem and siyazi ukuthi kwakuyikhathi ezinzima behlushwa. Mawufuna ukubona nje irecord lalokuhlushwa ufuna nje incwadi kaNehemiah ukuthi umuntu wayisakha lana abesakha ngesinye isandla uphethe inkemba ugadile. Akuhlushwa impela lapho kwakunzima yabo kwangekho lula ukwakha lokho. And then siyatshena futhi ukuthi during leso sikhathi leso mase siphela leso sikhathi 69 weeks kuzogcotshwa ubani inkosi uMesaya. Kuyazwakala bazalwane. Now u69 weeks iminyaka emingaki? Okanye ngibeka nje u69 weeks izinsuku ezingaki bazalwane? Siqala ngosuku kumele siqale siconvert lento ibe izinsuku and then start usuku for a year. 69 weeks izinsuku ezingaki? Ubona ke bazalwane la isiprofeto isikolo siphezulu impela ku yaski nemethi khona 483. 83. Yebo 483. Amen. Praise God. So ngamanye amazwi mobala 483 years
usuka kunyaka u457 BC. Lo nyaka lowo ozofika kuwona ulo nyaka ekuzothini ekuzogcotshwa ngawo ubani uMesaya. Kuyezwakala bazalwane? Ekuzogcotshwa ngawo uMesaya. Now uMesaya ubani? Ngicela ukubuza. uJesu. uJesu. Yebo bazalwane, uMesaya uJesu. Now uJesu wagcotshwa nini? Ukugcotshwa kwakhe ake sifundele amavesi before sizama ukuphendula. Asemncwadi yezenzo chapter 10. Hey, yabona bazalwane, kathi ngiqala ukufunda lento, hey, I hope ngempela nani uNkulunkulu anenzele nje umusa wangenzela wona. Hey, ngavele ngamanga kakhulu. Verse 38. Lokuthi Okay, verse 37 and 38. Verse 37 and 38. It's fine. Verse 38, 7 of what? niyalazi izenzo Or izenzo X. Izenzo chapter 10. 10 verse 37 no 38. Niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile, emva kokubhabhadisa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, wahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane, ukuba Amen. uNkulunkulu wayena. Cela ibambe lapho ungabisaqhubeka. Kuthiwa uNkulunkulu wamgcoba uJesu ngani bazalwane? Ngomoya oyingcwele. Siyayizwa leyo nto? Kuthiwa futhi lokhu kwenzeka emva kokuthi kuqale ukubhabhadisa kukaJohane umbhabhadisi. Siyayizwa lento bazalwane? Now yikephi la uNkulunkulu wayemgcoba khona uJesu ngomoya oyingcwele? Ngubani ongangitshela? Yebo-ke nayi yebo, ngesikhathi ebhabhadisa. Bazalwane, masifuna ukufunda nje siyibona sibhaleni uMateyu chapter 3. Amavesi sewuyibona uma ufunda kuMateyu chapter 3. Ngicabanga ukuthi kusukela nje kuverse 13 yaphambili. La uJesu athi eqeda ukubhabhadisa, siyakhumbula ukuthi iBhayibhile kwabonakala umoya oyingcwele ongathi yijuba wehla wahlala kuyena. Wayigcotshwa-ke lapho. Wayigcotshwa uJesu lapho ngokubhabhadiswa kwakhe. And lamavesi uverse 37 no 38 asichazele. Lana kuthiwa wagcotshwa, uverse 38 kuthiwa uJesu wagcotshwa ngomoya oyingcwele. Kuverse 37 kuthiwa kwenzeka lokhu emva kokuthi uJohn waseqalile ukubhabhadisa. Siyayizwa leyo nto? So uJesu akagcotshwanga before mhlawumbe ngesikhathi ezalwa yena. Cha. It had to be after uJohn seqale ukuthini? Ukubhabhadisa. So ngempela futhi wagcotshwa ngesikhathi ebhabhadiswa nguJohane. Yazwakala bazalwane? Now khona into engifuna siyibone. Ake sibaleke manje, asenze imaths bazalwane. Ake sibale ukuthi according to this prophet osethu kumele kube umuphi lo nyaka uJesu athini abhabhadiswa ngawo. According to this prophet lese kuDaniel, ngoba kuthe kusukela unyaka u457 BC mele ubale 483 years, lo 69 weeks. Then makuphela u483 years yilapho kuzogcotshwa khona uMesaya. Kuyazwakala bazalwane? Futhi yilapho kuzobhabhadiswa khona uMesaya. So according to this prophet osethu, masibala kuma-calculator, sikhipheni ama-calculator bazalwane. Masibheka umuphi unyaka according to ama-calculator wethu. Uphinde umbuzo futhi misiqala before Ngithi mina asibaleni manje. Ngicela sibale unyaka wokubhabhadiswa kaJesu. Isiprofeto sithi phela makuphela u69 weeks kuzobhabhadiswa uMesaya. Ngoba uMesaya ugcotshwa ngokubhabhadisa. Angisho lokho sesikubonile manje. So manje umbuzo ke manje uthi omuphi ke lo unyaka wayigcotshwe ngawo uMesaya? Unyaka siwuthola kalula ngoba sinikeziwe unyaka wokuqala, the start date, and then satshena ukuthi kumele ubale iminyaka emingaki la uzofika khona ekugcotshweni kaMesaya. Lo 483 years lo bese uthola u69 weeks. Now asibaleni ukuthi omuphi ke unyaka, what in what year uJesu wabhabhadiswa ngomuphi unyaka? Well, kuvela la kumina mangiminasa u483, mangiminasa u457 to from 483. Ngithola u26.
Glory to God. Ukhona umunye ezamile. Now sithola vele futhi kubalwa kanjalo. Uthatha leminyaka obviously kumele ihambe. Why si minusa? Ingoba mawubala usuka ku BC. Ku before Christ. And uya usondela ekuzaleni kaChrist angisho. So ngingathini iyancipha iminyaka. The more iminyaka ihamba iyancipha le uBC lo. I hope lento engisho uyayenza sense angazi ngichaze kanjani. It's like okay, glory to God. There's I think 9 bengivezile. UBC ufana nani? Ufana ne number line. Sayibona number line bazalwane le ngivezile la. Amen. Kuthi ku number line mawusuka ku minus uya ku 0. Uyabona uya uncipha ngisho. So asi mhlambe uku minus 5 uthi minus 5 plus 10. Yabona leyo nto ungathi nje 10 minus 5 kuzothola ianswer. Yabo which is 5 obviously. So mawukuthi ukunyaka u minus 5 and then uthi hayi in the next 10 years so bese kumuphi unyaka uvele uthi nje 10 minus 5 and then uthola u5 but lo 5 manje kuzoba ngu5 80 kuyazwakala bazalwane. Amen. I hope kuyayenza sense. Angifuni ukulahleka umuntu sihamba sonke. Now mawuthi 483 minus 457 icalculator yakho uthola u26. Kodwa nanje engifuna siyitholeke ekubaleni kweminyaka akufani nakubala kwimaths kulento kuma integers la siwabukile. Kwimaths mawubala njengoba kuthiwa minus 5 plus 10 equal to 5 uthola kanjani lo? Ingoba uadda u10 kulo minus 5 so uzothi minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5 and then ufike ku5 ngoba usewubale manje ngimine u10 uthi ngiveze imino so that siyibone. So ngithe minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5. So ingakho minus 5 plus 10 ianswer yakho na vele ngu5. Sayibona leyo nto. But kunento esiye singayiqapheli masibala iminyaka. Ukuthi mawubala iminyaka nayi answer ku6. Why ba u6? Ngoba mawubala iminyaka awukho unyaka wesi0. So mawusuka ku1 BC awuyi ku year 0. Uya straight ku 1 AD. So it's from minus 1 to 1 awukho 0. Sayibona leyo nto. Amen. So manje mawubala ithi ngizoyiveza futhi again ngemino yami. Uzothi manje sithi minus 5 plus 10 kodwa manje ungekho u0 sesukhiphile u0. So uthi minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 1 2 3 4 5 6 mobile u10 uphelela ku6 awusapheleli ku5 anymore. Sayibona leyo bazalwane. So iformula ilula mawubala from BC to AD uthi nje uthatha lo nyaka lo angenze kube iformula angivele ngithi nje bazalwane uadda ngo1 ngoba usuke u0 ungekho. Sayibona leyo nto. So mawuthi 483 minus 457 BC uthola u26 but mele uadde u1 kulo 26 ngoba kwiminyaka awukho ubani u0. So nayi nje sikhiphile kahle kahle ngu0 sikhiphe u0 lo. Makuno 0 ianswer iba ngu26 exactly but mawungekho u0 iba ngu27. I hope naloko kuyayenza sense bazalwane. Ngishilo ukuthi la kwiProfet khona imaths bazalwane. Khona imaths bazalwane. Alike ilizwe elihlaniphisa nje izwi kaNkulunkulu. Now so unyaka ukubhabhadisa kahle kahle kaJesu bazalwane kwakungu 27 AD. 27 AD. Lokhu siyakuthola singafundanga mlando. Sikuthola kanjani? Sikuthola nje ngokuthini? Ngokufunda iBhayibhile nangokuthini? Nangokubala iminyaka le ekuDaniel chapter 9. Now ingaba ikhona yini indlela ngempela esingaverifya ngayo singabe nesiqiniseko ngayo ukuthi ingaba ngempela uJesu wabhabhadiswa ngonyaka u27 AD? Ingaba ikhona yini into efakazela ukuthi lesi prophet sikaDaniel siyiqiniso? Ngoba phela mawukuthi sithatha nje lokho iProfet kaDaniel kuphela ingekho ukuthi nje ifakazayo
omunye umuntu angathi hayi sazi lapho ukuthi siyiqiniso ngenzeka ukuthi nje lo nyaka esifike kona ngempela uNkulunkulu wenza abazalwane into eyisimanga washiya ivesi esizolisebenzisa ukuthi sikwazi ukuqinisekisa ukuthi ngaba ngempela uJesu ebhabhadiswa unyaka u27 AD ngempela na ake sibukeni yabona lento hawu lena bazalwane isiprofethi uyasibona ngempela sisinikezwe uNkulunkulu ophilayo asine incwadi kaLuke chapter 3 Luke chapter 3 sifuna ukubona ukuthi sesifuna ukubona manje singamsebenzisanga uDaniel ukuthi umuphi unyaka uJesu abhabhadiswa ngawo ngokusebenzisa nje ihistory kuphela ke manje sifuna ukubona ukuthi ihistory ingabe yayifakazela into ekhulunywa nguDaniel yazwakala bazalwane and if yayifakazela ngempela isobona bazalwane la ukuthi la incwadi kaDaniel siphethe igolide bazalwane futhi into engaphezulu kwegolide la uNkulunkulu akhulume into ingakenzeki kuseneminyaka eminingi esele asho exactly the year ezokwenzeka ngayo yenzeke ngawo asizweni Lusifundele njabulo uLuka chapter 3 uverse 1 What? And yeah, verse 1 or 2 it's fine. Verse 1 and 2. Kwathi ngomnyaka we-15 wokubusa kukaTiberiyu Kesari, uPontiyu Pilato engumbusi waseJudiya, uHerodi engumtetrakhi waseGalile, uFilipi umfowabo engumtetrakhi wezwe lase-Itureya nelase-Trakoniti, uLisaniya engumtetrakhi wase-Abilene, u-Anase engumpristi omkhulu, noKhayifasi. Kwafika izwi likaNkulunkulu kuJohane indodana kaZakhariya ehlane. Verse 3. Weza ezweni lonke laseJordani eshumayela umbhabhadiso wokuphenduka. Asibambeni lapho ke bazalwane. Luke chapter 3 lo. Kukhulunywa ukuthi uJohane uza uyashumayela intshumayelo yokubhabhadisa lapho futhi uyabhabhadisa abantu. Now ake sibukeni ke ku verse 21 Luke chapter 3. Ngifuna sibone ukuthi lo nyaka lo uJohane ebhabhadisa ngayo eqala ukubhabhadisa yilo nyaka uJesu abhabhadisa ngawo. Verse 21. Kwathi bebhabhadisiwe abantu bonke, naye uJesu esebhabhadisiwe, ekhuleka izulu lavuleka. Elesimeni lapho siyabuka bazalwane la ukuthi kubhabhadiswa abantu babhabhadiswa nguJohane umbhabhadisi noJesu uyeza uzobhabhadiswa. Now kuthiwa lokhu bazalwane kenzeke nini ngicela ningiphendule abazalwane. Verse 1 ngonyaka we-15 kokubusa kwenkosi uTiberius Caesar. Sayibona leyo nto ungayiphinda njabule siyibone kahle. Kwathi ngomnyaka we-15 wokubusa kukaTiberiyu Kesari. Ibambeni lapho. So yonke lento yenzeka ngonyaka we-15 the 15th year of Tiberius Caesar okubhabhadisa kaJesu. Now mele ke manje now this is the moment of truth. Mele sihambise umlando ukuthi wawunini lo nyaka wayibusa ngoba lento into kwi-history le oCaesar bakwi-history ngisho noJulius Caesar babusa before Tiberius Caesar. Bonke bakwi-history neminyaka yabo ilapha perfectly documented kwi-history. Manje mele sibuze kwi-history ukuthi wabusa nini uTiberius Caesar. Sibuke ukuthi ngaba kuyamesha yini nale date esiyithola masibala sisebenzisa isiprofethi sikaDaniel. Asibukeni bazalwane yazi lento ubuke la kuthi kuthiwa the 15th year of Tiberius Caesar. Mawufunda la ezansi kuthiwa that's the reign of Tiberius Caesar la ezansi nje impela. Ithi thus the reign of Tiberius Caesar is dated not from his sole reign at the death of Augustus, but from the beginning of his joint reign 2 years prior to his death, when Tiberius Caesar was given legal equality with Augustus. The 15th year of Tiberius Caesar would then correspond to
AD 27 sayizona bazalwane. So emlandweni manje siyatshena ukuthi uTiberius Caesar u15th year yakhe inini and kuthiwa lana ngu-AD 27. Now history lena and lento siyithole nakuDaniel singasebenzisanga any history ngokubala nje ama-data kuDaniel. Now asibeka exactly ku27 AD and the history yasitshena ukuthi uTiberius Caesar lo ayibusa ngesikhathi kubhabhadiswa uJesu naye ayibusa ngo27 AD. So bazalwane siyayibuka lento ukuthi lesi prophetho like siqinile bazalwane sidlula ngisho intaba endlela siqine ngayo. Amen. Amen. Ngoba nje uNkulunkulu lento ayikhuluma eyiveza kule minyaka kaDaniel ukuthi emva kweminyaka engu483 kusukela ku457 BC yila kuzobhabhadiswa khona uMessiah. And ngempela uJesu uyafika on the exact same date. Ha, hayi bazalwana ngazi ngabe sifunani ngempela. Ingakho ngifeze ngithi umuntu olingwa ngisathana ukuthi ayeke ukukholwa angavumi umlingi adlale ngaye. Lelize siliphethe bazalwane siphethe ngabe siyabona siphethe imayini lonke lana bazalwane. Imayini lonke bazalwane leli i-treasure ingcebo. Ingcebo emangalisayo lesiyiphethe ukuthi uNkulunkulu more than almost 600 years before lento yenzeke uNkulunkulu azokutshela ukuthi kuzokwenzeka into ethile futhi izokwenzeka ngonyaka othile. Uyazi ngiyazi-understanda mina iprofetho la uNkulunkulu athi hayi ekugcineni kuzokwenzeka okuthile, but mase kutshela ngisho nonyaka ha ayilokhu yamangaza. uNkulunkulu bazalwane usuke seyivula igap between yena noNkulunkulu bamanga nalamanye amazwi amanga wonke lama amaQuran na yonke ayikho into nje kuQuran ngeke uyithole. Lento isezwini likaNkulunkulu kuphela. Sezwini likaNkulunkulu kuphela. Lapho ke akumele sivumele kamuntu odlala ngathi ethi singalikholwa bazalwane. Ngaba nje ngaba seyilahlekisa thina impela. Now okay. Nako kunye ke bazalwane. Asiqedelele indaba yethu kuDaniel chapter 9 bese siyavala. Daniel chapter 9 again. Ngiyithanda yazi ngempela le chapter le izimanga zodwa. Okay, verse 26. Emva kwalawo. 27. Daniel 9 verse 26. Emva kwalawo masonto angama-62 ogcotshiweyo uyakunqunywa angabi namuntu. Indlu engcwele kuyakuchithwa ngabantu bombusi ozayo. Ukuphela kwakho kube sesikhukhuleni, kube ngokulwa kuze kube sekugcineni. Okay, ngicela sibambeni lapho bazalwane. Okay, now sitholile ukuthi after lamaveki of 69 weeks uMessiah I mean ngawo 69 weeks uMessiah yagcotshwa. And then lana verse 26 ithi emva kwawo sometime after 27 AD kuthi uMessiah uzonqanyulwa ngisho, but asikanikezwa i-date. Now ukhumbula ukuthi ku69 weeks isiprophet masiphelele bese how many weeks zona bazalwane? Asikhumbula isiprophet masiphelele beku70. Amen. 70 weeks. So manje sisathole thina ukuthi kwenzekaleni after 483 years. But kusasele 7 more years ukuthi kuphele isiprophet uphele ubani u490 years lo onqunyelwe amaSirayeli. Yayibona leyo nto. So sekusele 1 more week. Now siyatshena verse 27 yini ezokwenzeka during that week. Verse 27. Uyakuqinisa isivumelwane nabaningi. Isonto libe li. Imihlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto. Ufike incithakalo ngephiko lesingeniso ukuze kuphele okunqunyiweyo. Amen. Uthululelwe phezulu komchithi. Okay. Amen. Ngicela sibambeni lapho. Now kuthiwa uJesu nge-English uthi he shall confirm his covenant with many for 1 week. Nayi into ethitayo. Ngicela ingasididi lento. Kuthiwa kodwa in the middle of the week
he will cause sacrifices to cease. Uzokwenza ukuthi iminikelo ikhawuke phakathi neveki. Ngamanye amazwi, in the middle of the 7 years, angisho. Ngoba phela bese kusele 7 years. Ingakho kuthiwa iveki u7 years. Ngoba iveki u7 days and a day for a year, so kusele 7 years. Kuthiwa in the middle of the 7 years. uJesu uzokwenza ukuthi ama-sacrifices noma iminikelo ikhawuke. uJesu wayenza kanjani ukuthi iminikelo ikhawuke bazalwane? Ngokufa kwakhe. Ngokufa kwakhe. Mase kufa uJesu, mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 10 verse 18, kuthiwa la bazalwane umuntu mase yamkele intethelelo ngegazi likaJesu ayisekho iminikelo. Yayibona leyo nto. So ngokufa kwakhe uJesu wenza iminikelo ithini? Ikhawuke. Imhlatshelo ithini? Ikhawuke. And kuthiwa lokhu ukwenza phakathi neveki. So uJesu phakathi neveki, in the middle of the 7 years, uJesu uyabethelwa. Ingakho ithi Messiah will be cut off. Sayibona nini bazalwane? And ngempela mawubala u3.5 years from u27 AD ufika ku31 AD. uJesu wabulawa ngo31 AD ngempela. Manje ngibuka isikhathi angisena isikhathi sokunibonisa ukuthi ngikuthola kanjani njengoba wabulawa ngo31 AD. Kodwa nje mawulandela okay ngizonikeza homework yebo. Cela bazalwane nibale nje ama-Passover feast uJesu aya kuwona after uJesu seyibhabhadisiwe. Nibala ukuthi mawabala wonke until le Passover abulawa kuyona, ngoba iPassover yenzeka once a year. So iPassover eyi1 unyaka. So eyokuqala iPassover aya kuyona uJesu izoba ngo28 AD. Kodwa sengiyanikeza manje answer kanti le project ayizobanziwa ngose ngintshela nje. Ngothi nje bazalwane nginikeze nje project. Ngiyacela next week mhlambe siqaleni ngayo. Sibona ama-Passover sibheke ukuthi asibeka kuphi. But mawubale kahle kumele akubeke ku31 AD. And ngempela ile date yayibekwe isiprofethi sikaDaniel. Lento ekhulunywe nguDaniel la ku-chapter 9 ifakazelwa yinto eyenzeka kuJesu ngempela esiyithola ilotshiwe kuTestament Elisha. From 27 AD uya ku-crucifixion kaJesu ngo3.5 years, 31 AD uyabulawa uJesu. Now umbuzo omunye umuntu uzothi awu kodwa nje izwi lithe uzoshumayela kubantu for the whole week. Yabo. The first part of the week washumayela uJesu yena mathupha. Kodwa the second part of the week washumayela esebenzisa ini abafundi bakhe. Asifundeni umaHebheru 2 verse 6. Sizwe lento ukuthi ngempela ikanjani. Lisho kanjani iBhayibheli? maHebheru 2 verse 3. Ngiseni maHebheru 2 verse 3. Thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukufundisa okungaka na okwakhulunywa kuqala ngeNkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo. Yayizona bazalwane ithi nge-English ithi how shall we escape if we neglect so great salvation which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him. Sayizona bazalwane. And besithi kuDaniel he will confirm the covenant with many for 1 week. So yaqala yaconfirma uyena uJesu, and then ithi iBhayibheli manje maHebheru 2 verse 3 emva kwakhe uJesu it was confirmed again the covenant with us by them that heard him, ama-disciples wakhe. So that made the complete week. And ngempela bazalwane emva ukuthi uphela u490 years ngonyaka u34 AD yaphela intshumayelo kumaSirayeli, wavalwa umusa wabo njengesizwe esikhethiwe kuNkulunkulu ngesikhathi bebulala uStephen kwincwadi yeZenzo chapter 7. And lapho uNkulunkulu seyivusa umpostoli Paul emthuma ukuthi akaye kwabezizwe. Athi umpostoli Paul athi ngiqale la, athi uNkulunkulu ungayi kulabo baseJerusalem ngoba abayi kungizwa, kodwa ngizokuthumela le ekudini kwabezizwe. Sayizona bazalwane. So uyambona uNkulunkulu manje seyikhuluma ngenye indlela. Akasasho ukuthi hayi akushunyayelwe kulabo, uthi angabisayiwa kulabo. Because
yibona basebezivalele bona umusa njengesizwe esikhethiwe sikaNkulunkulu. Isizwe manje sesikhethiwe kwase kwabezizwe bazalwane. Sayizwa leyo bazalwane, ake siboneni lento ukuthi ngempela uNkulunkulu wawushiya iSirayeli njengesizwe esikhethiwe. So bese ithatha abantu bezizwe njengesizwe esikhethiwe. Ake siyeni kuncwadi kaPetro wokuqala. So ivala la le ndaba. Petro wokuqala chapter 2 verse 9. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obubukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Sayizwa bazalwane, uthi uPetro manje ukhuluma, ngizonibuza ukuthi ukhuluma nobala, kodwa uthi nisizwe esingcwele. Uthi nobupristi bobukhosi, abantu abakhethiweyo. Omunye umuntu mayifunda lento angazitshela ukhuluma namaSirayeli, isizwe esingcwele namaSirayeli. Cha. Kushintshile ngo34 AD kwashintsha. Seyikhethe uNkulunkulu manje umhlaba wonke, bonke abantu bezizwe, izinhlanga lezi zazingamazi uNkulunkulu. Yeza ku verse 10 uthini? Asizweni ku verse 10 uthini? Verse 10. Ekade naningesiso isizwe, kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu. Enaningahawukelwanga, kepha manje nihawukelwe. Sayizwa bazalwane, so ukhuluma nabantu babengesona isizwe sikaNkulunkulu uthi manje sebeyisizwe sikaNkulunkulu. Ukhuluma nabantu bezizwe. Mawufuna ukuqinisekisa lokho ukuthi ngempela ukhuluma nabantu bezizwe, izofunda asiyene ku chapter 1 verse 1 sila ku Petro wokuqala. Chapter 1 verse 1 uPetro ubhalela abantu kahle kahle. Asiyene kuyona siyibona. uPetru umpostoli kaJesu Kristu kwabayizihambi abahlakazekile ePonti naseGalathiya naseKhapadoyisiya nase-Ashiya naseBhithiniya. Sayizwa bazalwane, angifunde nangesingisi sizwe kahle. Kuthiwa Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers. Ama-strangers eBhayibhelini suke khuluma ngani ngabezizwe, Gentiles. Uthi to the strangers scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia. So lana ukhuluma nabantu bezizwe, abantu abanjengami nawe, uthi niyisizwe esingcwele, ubupristi bobukhosi. Uthi ekuqaleni naningebona abantu kodwa manje seningabantu baNkulunkulu. Uthi naningahawukelanga manje senenzelwe umusa. Sayizwa bazalwane. So ngempela umusa lana ngo490 after 490 years ngonyaka u34 AD. Manje sikunyaka u2023 AD. Kusabalwa ngawo AD namanje. Siku2023 AD. Ngonyaka u34 AD wavalwa umusa wamaSirayeli njengesizwe esikhethiweyo. uNkulunkulu wazenzela isizwe esikhethiweyo kulabo abakholiwe ivangeli leqiniso kwabantu bezizwe. Nabazalwane, isixwayiso sisodwa ukuthi uNkulunkulu akashintsha iqiniso lakhe ushintsha abantu. Sayizwa leyo nto. Mawuphuma eqinisweni lakhe uyaphuma nawe ngoba umuntu wakhe. uNkulunkulu akashintsha iqiniso lakhe, ushintshe ini abantu. Ngoba uJesu azange bamamukele nomsebenzi wakhe uJesu wayezowenza ngaleso sikhathi. Kunomsebenzi esizofunda ngawo kwisifundo esizayo uJesu awenzayo ngalesi sikhathi sethu. Uthi masikawamukeli bazalwane, siyazisika thina ukuthi singabe ngabantu baNkulunkulu. Uyabona njengoba siyibona la, singayibona nala ku screen nje ukuthi mhlambe uwuphi lo msebenzi. La kuphela khona manje usiprofeto sa 2300 years. Kuthiwa kuqala ukwahlulela, so ke siyibone kahle ke kwisifundo esilandelayo ukuze sibe ngabantu baNkulunkulu, ukwamukela uJesu nomsebenzi wakhe awenzayo ngaleso sikhathi. AmaJuda awamukelanga uJesu nomsebenzi wakhe awayezowenza wokuzokufela izono zethu. uNkulunkulu wabashiya kanjalo. Nakuthina bazalwane,
Mina siqale kulo umsebenzi ukuthi uJesu azosifela izono zethu siwamkele. And ngihleze ngisho ukuthi ngendlela engibuka ngayo abantu abaningi abakholwa ukuthi uJesu wafa. Wamasikholwa abazalwane ukuthi uJesu wasifela. Lento iyayishintsha impilo yomuntu. I-sacrifice lena egulisayo. I-sacrifice ngathi iyamhlanyisa umuntu. Ma ukuthi uyithatha ngempela ngendlela eyiyona. Ukuthi inkosi yezulu ifele wena uqobo. Yazi izolo besifunda la ngeSabatha. Ngenza nje isibonelo kwabanye bebesivashela abazalwane. Kodwa ngingathi abajwayelanga ukukhonza. Ngenza isibonelo bengifisa basiqonde nje nabo. Ngathi komunye asithi nje mhlambe ngiyashawa isikepe. Uthi uzongilamulela asithi udlula nengane yakho uyiphethe la ngengalo udlula nayo nisayodla uphethe no plastic bokudla nisayodla nje kwakho nijabulile nengane yakho. Uthi yadlula isikepe siyangishaya uthi awu ngoba uSamka nje labamshayayo. Kodwa uSamka sewahlupha kakhulu kule nsuku yabona naye sewaqala umtshotha thothi ngempela futhi ngiyahlupha. Ukuthi kodwa ushaya nje unembeza uthi ngimlamulele. Cabanga sekuthi uyangilamulela bese utshelwe isikepe sithi isikepe ayi lana sinomthetho ke esikepeni ukuthi umuntu mawumlamulela uza nengane yakho ukuthi kube yiyona eshawayo esikhundleni sakhe. Ngambona lo mfo lo bengenza isibonelo kuyena izolo wayibamba umlomo uthi ha into nje. Bathi ha ayi ngambona ehleke inikini ekhanda uthi hawu ke uziboneke leyo. Uthi hayi cha ngeze uyiboneke leyo. Ngathi mina kodwa ucabanga ukuthi ingenzani kumina. Ingenzani kumina nguSamka thothi bengishawe esikepeni. Kube sengithi ngiyabona sebayayeka ungishaya. Sebangiphonsa le eceleni. Angisakwazi nokuhamba indlela bebengishaya ngayo. Sengicishe ngafa. Ngithi ngiyabona lo mfo lo unikela ngengane yakhe. Ukuthi ishawe esikhundleni sami. Mina ngidecala ingane ayinacala. Ishawe ingane ishaya ngithi ngiyayibona ingane ize ithuliyeke nokukhala. Ngithi ngiyabona nolimi selikhiphe phandle yazi mawushaya esikepeni uyafa. Ngithi ngiyabona ngempela iyafa. Awu. Cabanga ukuthi leyo nto ingenzani kumina. Uyazi ukuthi lo muntu ngabule ngiphenduke ngibe inceke yakhe. Ngisho noba engena lutho yonke into enginayo ngabule kube yakhe ngoba manje ngididwe indlela engithande ngayo ukuthi angabeka ingane yakhe esikhundleni sami. Leyo nto ngabule ngishintshe ngabule ngihlanyise leyo nto ngingahlanya kwamina. Mawukuthi mhlambe uthi yazi Samka ngidinga umuntu ozongiyela gold manje akho bantu ngithi yendoda usho ukuthi udinga ukuthi kuyiwe nini. Yabona nje sengiyazi ukuthi vele mina bekumele ngaba ngifile le ndoda le ihluphekile ukuze ngiphile. Yabo. Anibazalwane ingakho ngisho ukuthi masamukela ngempela umsebenzi kaJesu 14. Umnikelo lo ohlanyisayo. Mawuthola kahle. Ingakho umpostoli Paul mayikhuluma nabo Agrippa bathi umpostoli Paul bathi ukufunda okuningi sekuyakuhlanyisa. Yayibona leyo nto mabembuka bambuka ngathi umuntu ohlanyayo kanti yena ubone umbono kaJesu ebethelwe. Ingqondo yakhe ave yaphenduka. Akasabona izinto ngendlela besibona ngayo. So zalana lo mnikelo lona na into emele siqale kuyona siyamkele. Umsebenzi kaJesu lo. And then nathi ngempela siba yisizwe esikhethiweyo isizwe esingcwele. Ukwamukela nje lo mnikelo ukukholwa kuyakungcwalisa kakhulu ngoba manje uyabona awusenampilo. Impilo yakho kaJesu. Philela yena kuphela. Futhi amabina amahloni ngayo umuntu okwenzele into nje. Amabina amahloni. Sangathi bazalwane uNkulunkulu asiza samukele lo mnikelo. And then next week sizofunda ngomnye umnikelo uJesu ngomnye umsebenzi awenzayo manje. Bazalwane nawe kumele siu-accept. Otherwise nakhona njengoba bakhishwa amaSirayeli ekubeni nesizwe sikaNkulunkulu nathi siyakhishwa. Ake sibhaleni ngomkhuleko la. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu siyakubulela ngesifundo siphesona. Siyakucela Nkosi yezulu athi ngaqhubeka usifundisa usicacisela nje ilizwi lakho lesisimanga. Siyakubulela ngomnikelo Nkosi osisimangalisa wangako wenzile. Nkosi ngiyacela usincede sikwazi ukuzinikela nathi kuwe sikuthande kakhulu. Siyakucenga nje ngosikonke ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.